Sithathwa Jamin Dlalifa separk station manje siqeda ukuthenga ithikithi single to Jamestown don't believe u6 rand single kusho u12 rand ke return so manje sizogibela suka la epark station seGP so I can't believe indlela esishintshe ngayo more safer, it looks nicer, restaurants another thing bathi akubhenywa phakathi manje phuzwa phakathi akudliwa phakathi so we can't wait to see the inside. So yeah, ngilandeleni sibone ukuthi siphatheleni. Yeah, sesestimeleni manje masithi lapha so people who are disabled so that bazokwazi ukuthi bahlale kahle babe comfortable and then njengoba ubona la unomntwana uphethe ingane, umuntu omdala, umuntu okhulelwe kunama sitting arrangements. Yakwazi nokufaka izinto zakho lana. For safety purposes as you can see sekunane camera which I believe ukuthi is very important because when you think ama-train abantu abaningi bacabanga indaba ye-safety, you understand? So from zonke indawo ngeke ngayitravela naphesheya ngihamba nge-train so far angayiboni i-train edlula le so awusakwazi ukuthi umnyango u-bridge, you understand, whereby i-train yahamba umnyango uvulekile sebanama-announcement manje ukuthi isitimela siyakuphi siyini before vele ugibela isitimela ugibela isitimela esirong makushisa I understand sekunama-aircon manje so yeah, I'm impressed kakhulu especially for the price and what they're giving us. It's unbelievable. Yeah, sesifikile eJamestown njengoba besisho ukuthi sisuka le Nzansi epark station jabulile ngibonile bengathi isitimela sishintshe kangaka uhambo lwethu lube yimpumelelo bengibuza nabantu imibuzo because mangithola ukuthi labantu abaningi abaqhamuka endaweni ezihlukile abanye bayophanda abanye bayezikoleni abanye baye emsebenzini abanye bayokwenzani so ukubona nje ukuthi abantu bathi bayakwazi ukuthi bahambe ngesitimela baphephe konke nje lokho ngijabulise kakhulu afuna uqaba engane le from Scholar Coach operating times saying from 5:30 to 8, afternoon from 2 to 4:30. The coach nje kuphela gibela ingane zesikole so that zingahlangani nawo wonke umuntu uthola ukuthi abantu abayihluphayo so that they feel free, they feel comfortable. So yeah, shout out to them. I think this is one of the biggest thoughtful things engasho ukuthi price ayizenzile for i-train and safe traveling. So ngiyabona ukuthi ngibonise bengakwazi konke lokho. So from what I'm saying ngempela sitimela sabantu ngempela ngoba abantu abaqhamuke endaweni ezihlukile ne-safety nje ubona nje before sisuka isitimela siyabhipha sisho ukuthi sesiyasuka amalamba abovu konke lokho kuyakusiza ekutheni wazi ukuthi okay sekuyavala sesiyasuka nje ubona sesisuka manje ayizeke indaba ukuthi usuwakelile ulimele ngoba bungathi isitimela sesiyasuka so nje isitimela sabantu ngempela.